Ba. Ngizocela ukuthi unike amagama akho aphele uJuba. Amagama ami nguSibusiso Robert Zulu. Ngokuphi? Waseharding. Harding. Yeah. Ufike nini la eMarketsburg? Afika ngo-2023. 2023 kuzokwenzani? Ngizofuna amatoho. Uhlala kuphi? Akaphathe eThandaza. Uhlala kusukela khona lapho? Zikhona ezinye indawo ezingingahlala kuzona. Okay. Kodwa nje solo ngafikela akaphathe. Nasi isikhathi esicorrect la. 3:45. Mhla 6 June 2025 uyasikhuluma nawe. Okay? Yeah. Lalela mnumzane. Uyangazi mina? Bengakwazi kodwa sengiyakwazi manje. Kodwa usuke ezingabi nani nje umsanithi. Yeah. Besengenge. Thina salethe ukuthula kapata. Yeah. Yes. Yeah. Stile nabantu abafana nawe. Bese sithi le ndawo siyiklinile. Abasekho abantu abahackless abafana nawe. Akekho umuntu osawona la ekhaya abangalikhuluma iqiniso wahamba engalikhuluma iqiniso yazo. Yeah. Ngiyazwa ngithini? Yeah, ngiyakuzwa. Kuzokusiza lana ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Uyangizwa? Yeah. Right. The investigator imurder yobaba wabulawa ngomhla ka-10 May 2025 ku2 Yellow. Uyamazi lo baba? Yebo ngiyamazi. Umaze nini? Kamazi sukela ngifika lapha le ndawo. Kamazi ngo-2023. Yeah. Ugcineni ukumbona? Kagcina ngalelo langa lecala. Lecala? Engenza ngalicala. Wagcina nini ukumbona ephila? Lebusuku kwakhe ngelelanga engambulala ngalo. Yebo, angisakhumbuli kahle ukuthi umhlaba. Wamshiya ephila noma wamshiya efile? Ngamshiya efile. Uyalala nje ebusuku baba. Uyafika nje ubuthunga kwezithi icala lembi kanje. Kubalekileni? Bengisaba. Okay, siqale lana mnumzane. Lo baba sikhuluma ngayo benzani? Bephila ngani? Ubehola igranti ukubolekisa nangemali. Uba igama lakhe? Ngazi ukuthi ubizwa ngoYelo. Wambulela nini? Kwakumgqibelo usuku, ebusuku i-date yangisakhumbuli kahle. Ngomhla ka-10. Ngomhla ka-10. Ngicela ungixoxele ukwenzekani ke kafisha ngalalela wathi chazele eqala. Yeah. Uboshiwe, yes? Yeah. We are not under arrest. Yes? Yeah. Angisilona iphoyisa. Yeah. Ngizwa ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Ngikulandela ukuthi sizoxoxa. Yeah. Yes? Yebo ngiyakuzwa. Ngalelo daba ngoba bese ngazi ukuthi wena owenza leli cala. Yebo. Ngamanye amazwi akhoma rights ngokufundela wona la ngoba you are not under arrest. Yeah. Ngizwa? Yebo. Usazoxoxa nami. Ngicela iqiniso kwenzekeni. Yeah. Kwenzekani ke baba ungichazela? Kangena ngewindi. Okay. Before uyongena ngewindi, awukade uphuma phi? Ngangiphuma etshwaleni lapho esasiphuza khona komunye umuzi kuthiwa kaSisigabi. Yabani? kaSisigabi. Yeah, ngine information yokuthi at some stage ngawo umhla ka-10 lo uke wahlala naye ubaba uYelo eniphuzisa utshwala. Qiniso yena? Yebo bona bafika sikhona lapha. Ehamba nobaba? Wayehamba nabantu besifazane nje namanye amantombazane walapha yana khona. Awazi abantu bazathiwa ubaba? Ngiyawazi amagama abo. Kune story sefoni yalahleka yantshotshwa wena. Yeah. Yantshotshwa kuphi? Khona lapho sasiphuza khona Sisigabi. Leyo foni wantshontsha kwamngena usisi wayehamba naye lo baba. Ingiyazwa foni? Angqinisekanga ngalokho. Okay. Xoxa nje baba kwenzekani? Awungithathe kaSisigabi. Awuhleli noba uphuza lapho? Angihleli noSisigabi. Omunye ubhuti engingamazi ngisamkhumbula igama lakhe. Abese befika ke nabo omkhulu Yelo namantombazane akhona
So kwagcwala-ke nje kwasekuphuza nje sibaningi. Yeah. Yeah. Ubani uhamba kuqala umkhulu Yelo nawe? Mina ngahamba emva kokuthi ngintshontshile ifoni yentombazane. Yeah. So Ngobashiya. ngabashiya mase ngibuya ngabuya bengasekho omkhulu. Okay. Mase ngibuya ngafika bengitshela indaba yefoni kusho ukuthi ngenkathi ngithatha ifoni khona wangibona. So bafuna indaba yefoni ke sengibuya Uyanika ifoni? ngababuyisela. Wabanika ngaleso sikhathi beyifuna noma wayiphika? Nothi ngayiphika ngaleso sikhathi. Okay, emva kwalokho wasuka wayaphi? Ngasuka ngaya kaMkhuluyelo. Abani? kaMkhuluyelo. Wawuphetheni? Angaphethe lutho. Inhloso yakho ngokwenza Inhloso yami ngoba ngangidiniwe indaba yokuthi umkhulu ayalala nayo intombazane bengijole nayo. Wakwazi nini lokho uthwalana nayo? Akwazi ngalelo langa emini. Watshelwa ba? Abeza bexoxa nabangani bakhe. Uxoxa ba? Alibona amantombazane ukuthi ulalile nomkhulu wamnika u2 round umkhulu then wamupha 600. Wathi into yaleni leyo? But babekhuluma nje into beyabantu abebephuma khona kwakhe umkhulu. Kusemini nje mhlawumbe ngabo past 12 to 1. Okay, moya kamkhulu wena ebusuku kade into izwe emini ukuthulana nomuntu wakho. Wakwazi ukuhlala wayibamba wangenza lutho angithi. Angifuna ukufida, ngifuna kube wena ozongitshela. Kodwa ngesikhathi uyizwa leyo nto emini awumenzanga lutho ekhona ephambi kwakho angithi. Yeah. Ebusuku ke wasawenzani ke baba umhla ka 10 May? Ebusuku bafike ngangena ngewindi kwamkhulu. Yeah. Umkhulelele. Yeah. Kangena mase ngifika ngamvusa. So utheme ephaphama wathuka waqhuma wazama ukungibamba. Okay, mawungena ngefastela wena uqonda ukuzokwenza nini? Kangiyofuna imali nokumsabisa umkhulu ukuthi angaphinda yenze lento ayenzile wena. Ungxamile wena ukuthi ulale nomfazi wakho angithi? Yeah. Wangena ngefastela. Yeah. Unganokho ingane uma ukuthi ufuna nizokhuluma. No. Lapha ngifuna ngicela iqiniso lokho kwenzani ngena ngefastela. Wagqiza ngani? Angiliqhekisanga kulala livale ngamalentele. Ngakhodloza lentele. Kangena. Yeah. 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 Kangena kafika shothi utheme ethuka ekugxuma. Okay, ungena wenzani? Ufuna ngendlela. Ngangize kuyena ngifuna imali. Oh, uzombamba inkunzi. Yebo. Ngoba ngangidinwe ilento yenzeka. Oh, wazi lesithi imali nayo. Kangazi ngoba ngayibona ebaphili. Okay. Wayephaka nalapha emantombazaneni. Yebo. Ngena nhle kontheke bana. Asisikhali. Uphethe isikhalo osiphethe. Angasiphethe isikhali. Okay, yeah, qhubeka wasokwenzakalani? Okusho ukuthi wathi mase evuka agxuma sabambana ke. Okay, wavuswa yini? Avusa yimina. Wamvusa? Yebo. Wathini? Ngangekakhuluma ngisazokhuluma ukuthi ngifuna imali. Oh. Usuke wayibheka imali. So kwakumnyama. Oh. So ingakho ngamvusa. Yeah. Ngangena yini into yokukhanyisa. Into engangiyiphethe gaslight kuphela kokweni. Yeah, wathini? So wavuka wabuza ukuthi hey ubani ufunani? Yebo. Mina ngase ngithi ethula mkhulu imini imali. Sabamba nake wathi ayakanayo imali yena. Imali uyidlile imali ebenayo. Yebo. So usho akabona ukuthi uba wena. Angicabanga ukuthi wangibona Akalibizanga igama lakho. Kwakumnyama. Kwakumnyama. Yeah. Sabamba nake sidinqa ke zama ukungibamba zama ukusalisana lapho. So sithe sakudinqana kanjalo. Wacosha istin esibovu sincane. Kanti ngenhlanhla uzothi mesizama ungishaya ngaso ngisheshe ngikwazi ukuthi ngisifike ngasithatha sibuyele ngakumina. Uyasibona ke manje istin ukuthi kumnyama.
singiyasibona isandla sakhe njengoba sibambene kanje. Ngangingabonanga ukuthi wangomnyama kakhulu. Kwangemnyama kakhulu. Okay, ya phose kwenzekalani? So ngasabuyela ngakumina ngase ngisithatha ke ngamshaya ngaso ekhanda. La ngemuva ngamshaya ngaso nje ihlale eningi saphuka sabe saphelela khona. Phuma igazi eselele. So Likalana wena? Eselele phansi. Ngasukuma sengithuka ngoba ngibone ngathi akasanyakaza. Yeah. Imiyakazise ngonyawo kanje. Yeah. Abe ngathi uyaphefumula. Ngicabanga ukubaleka. Phinde futhi ijike eminyango ethi ngifuna ukumbona ukuthi ngoba ngibone ngathi usaphila yini. So mangibuya sengimnyakazisa futhi akusethule. Nami sengithukile ke sengibona negazi indlela okwase ngizwa noma ngiyathela ukuthi igazi la seleningi lapha. Mnumzana, uzokhuluma iqiniso leso? Yebo. Ngoba mina yeke into engayazi ngale case. Yebo. And ufakazi indlela ashona ngayo omkhulu. Uzosho ukuthi wabulawa isiphi isikhali, yes? Yebo. Lezo ngitheni? Yebo. Wambulala ngani omkhulu? Kalise sitini baba. Waphinda umgwaza ngaso isitini. Usho ukuthi wagwaze ngoba sesesiphukile sesiwuhalf nje saphuka sasaphelela. Awuloku umxonxa ngaso leso sitini. Yebo ngangimshaya kanje ngaso. Emva kwalokho usenzani? Emva kwalokho wambona esethule? Yebo. Ngangizama umnyazisa wabe ngasanyakaza. Yeah. Ngingatatazela ngashawa uvalo. Kodwa ngithe nganyathela plastic wamakhandlela. Mangithi ngezwe okunamakhandlela. Ngacabanga ukuthi sengimoshile sengenza icala ngiyoboshwa manje. Ngoba ngiyazi makufika amaphoyisa azofika la athatha ama fingerprint obviously ngizotholakala. Yeah. So light amakhandlela. Kwenzela ukuthi kubukeke sengathi kube ingozi mhlawumbe umkhulu belele wakhohla amakhandlela asha. Bese ngiyaphuma ngihamba. Wazama ukushisa indlu? Yeah. Walayitha kupha amakhandlela? Ngawalayitha ngafaka la ngaphansi komatras. Waso light. Bese ngalayitha bese ongayisho ngoke baba. Yeah. Uthiwa uzofuna imali. Yeah. Wayithatha imali? Ngangitholanga manje. Hey baba. Ufuna ukukhuluma iqiniso, yes? Iqiniso baba. La chazela mina ngiyazi ukuthi emva kwalokho wasuka waya kuphi. Yeah. Ngiyazi ukuthi wathi ezobani izandla, yes? Sasicela igazi. Yeah. Ngiyazi ukuthi wathenga utshwala, yes? Ufika lapho, yes? Yeah. Wawuthathe phela imali? Imali enganginayo 100 rand. 100 rand lo? Yeah. Wathengani after that usumshini unkulu? Ngaye ezansi kuneli. Ngafika kuneli ngobheka kuneli ngibuza uSindi because ukuthi uSindi ufika. Baneli? Uneli le ntombazane ngafika ngigezisa izandla. Oh, yagezisa izandla kuphi? Kucheka bana phaya. Ugcwele igazi ezandleni? Kwakunegazi. Yebo. Imali ayithatha ngemali omkhulu? Angitholanga. Pho nje wahlala ubusuku bonke lapha uphuzisa uba? Sasihleli siphuza nje nabafanele sasiphuza nabo. Ubani ayithenga utshwala? Wonke umuntu wayenemali ayithenga. Okay, emva kwalokho ndakwenze njani? Ngesonto aqhubeka bayobheka uSindi njengoba uSindi uba intombi yakho? Yebo. Umthola kuphi? Bafika kubo ngangamthola. Bahamba umlanda? Bamfonela, simfonela, bamthola. Khona wamtshela khona lapha ukuthi usubulela? Cha, akekho. Akekho wamtshela? Akekho ngamtshela. Okay. Imali yokugibela uhambe. Awuhambanga ngiyihadinga ubaleka? Ngiyongahamba. Impahla uyigqokele ziphi? Ngazilahla ibhluke ngalifaka etoilet lapha kwagasa. Kagasa? Yeah. I-toilet la enjani leli? La lasemakhaya? Yama-toilet wamxasa. Liyaflash? Cha. Aliflasheki? Ngamanye amazwi bakiyo lapha ezotholakala lelo gazi? Ibhluke lizotholakala khona. Iskipha-ke siphi? Iskipha sikhona kubhaka lo benguphethe. Usaswasha? Sengaswasha so. Imali yokugibela uhambe ehadinga emva kokubulala wayithola kuphi? Aqale ngafonela ubaba. Ngamchazela ngiqamba amanga ngithi ngixabene nabafana so manje
wakhona olimalayo, so ngiyasaba ukuthi mhlawumbe bazobuya bezongihlasela. Ngicela angizame ngemali encane ngithi ukuze emakhaya. Wayifaka imali baba, kodwa leyo mali futhi saphinde sayidla. Ngaphuza ngayo. Saphuza ngayo. Kuyisonto. Kuyisonto. Okay, imali yokuhamba ukugibeleke. Wagibela ngolosingabulungu. Umcimbi. Mhla ka-12 May. Yeah. Wayithola kuphi imali yokugibela? Bayiboleka intombazane yakhona lapha ezansi bokasindi. Olusa. Okay, njengoba ukhuluma kanje le story. Asisixoxa kanje. Yeah. Ukhona sokwamnika lama details zonke ngokuthi wabulela kanjani ukhulu. Akekho. Uyaqala ukuyikhuluma leyo nto. Yeah. Akakupokela umkhulu. Umkhulu seke nje wangifikela kodwa hayi ukuthi angihlasele. Ukuthi usekwafika nje. Yebo useke wafika. Uzokhuluma iqiniso kuba usakwambulala umuntu before. Cha. Ungaze umbulala. Neminyaka mingaki? Ngineminyaka 35. Umoshile ke singanyezwa. Yeah. Uyayizwa lento? Yeah. Umoshile. Kakhulu. Yes. Mina kade ngikufuna kade ngikulandele bengazi ngizogcina ngitholile. Ngikaze ngaphumula imfono bengikufuna. Ngisho hadi ngini bese ngazi. Uyayizwa lento? Yeah. Futhi ngiyawazi ngisho nama plans akade uphezulu kwawo. Ngoba usuzwile ukuthi abantu sebengitshelile ukuthi wenzani. Yes? Yeah. Uzokusiza ke ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Angithi yes? Yeah. Umoshile, wenza icala, kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Yeah. Le ndawo sisebenzele kanzima ukuthi ibe nokuthula. Yeah. Yes? Sidila ngabantu abaheartless, kade bedubula abantu bebuleka abantu abafana nawe. Sekuzoqhamuka wona sekunokuthula. Ngenxa yokuthi kuthiwa udlele umfazi. Abamudla umfazi wakho njengamanje. Bamudla. Manje phoke ababulali ngani bona? Ha? Ababulali ngani bona? Baba kangahlosile umbulali. Ha? Kangahlosile. Umuntu umxhonqa amanxeba nawo. Yafuna ukukhombisa ivideo. Yafuna ukuyibona ivideo. Ha? Yafuna ukukhombisa ivideo la. Yakho mkhulu. Yafuna ukuyibona. Umbulelo umbotho umshiye njani? Okay, usushisa lapha uzana ukwenzana. Cishe ufakazi. Yebo. Akekho umuntu okulekelela lento oyenza. Akekho. Akekho umuntu sangamxoxela nje uxoxela mina. Akekho. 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 Kulungile ke bhuti. Uyaqala nje. Ngitshela ngathi awuboshiwe yeso. Yeah. Awuboshiwe njengamanje yeso. Yeah. Kodwa ngizokuyisa kwabomthetho. Ibona abazodecide ukuthi benze njani ngawo. Uyezwa baba? Yebo. Kodwa ke ukusiza ukuthi ukhulume iqiniso. Yebo. Uyezwa? Yebo. Ukuze le family yakho ne-family yamuva izothola i-closure. Semncane, mhlawumbe usengakwazi ukuthi ulungisele. Ngesikhola isitori sakho. Kodwa le yokuthi imali azange uyithatha emkhulu angizwa. Ngithathanga ngempela. Awuzange uyithathe? Ngithathanga ngempela. Uyisola ngale nto yenzile. Yesola baba. Pho bungezi ngani? Okay lalela. Yena njengoba ngifika izolo. Lalela. Ubaba wakho ba uZulu. Yebo. Uyazi ukuthi wabulala? Uyazi kodwa akazi ukuthi ngabulala bani kanjani. Umtshelile kodwa ukuthi wabulala. Wazi ngamtshela ukuthi sasidlwa nabafana so ngangivikela. Ubusehadi ngisonke lesikhathi. Cha, khona la ngingakhona futhi. Uye kuphi? Eastern Cape. Waphinda wabulala omunye umuntu khona futhi? Cha. Kulungile ke mfana ke ngizokunikelele emaphoyiseni mina yeso. Abantu afana nabo babhile ngejele.